uDavide wabona ukuthi uSawuli uphumela ukufuna ukuphila kwakhe. uDavide wayesehlane laseZifi eHoreshi. Kwasuka uJonathan indodana kaSawuli uDavide eHoreshi. Waqinisisana kuNkulunkulu wathi, ungesabi ngokubisa sikaSawuli baba ukufumana. Wena uyakuba inkosi yesizwe mina ngikwelame. Sawuli baba uyakwazi lokho. Sokufundayo ibandla lonke lithi amen. Namhlanje bazane ngifisa sithandaze ngananka amazwi eswathola la encwadini kaSamuel uqala chapter 20 la sikhuluma uDavide wayekade ezingela waze wale intabeni nasehlala seZifi. Alibone igama kaJesu. Lethi iBhayibheli uSawuli uDavide insuku zonke kodwa uNkulunkulu akamnikelanga esandleni sakhe. Awu amen enkonzweni. Ngoba iphutho ongalenza ukubona ungathola ucabanga ukuthi awufuna. Kanti inkosi ayivanga uSawuli akufumana. Angiphinde njalo ungacabanga ukuthi ungatholakala awufuna. Ukuthi inkosi nje ingabili kwabakufunayo ukuthi bakufumane. Alibo igama kaJesu. And apostoli ngicabanga ukuthi kubalekile futhi ukuthi ibandla kaJesu silenze libe aware ngoba lithi iBhayibheli uDavide wabona. Ya ngoba uma ufuna ukubona ukuthi uyafunwa so that ne behavior yakho izokwazi ukuhambisana nokufuna kwakho. Alibonge igama kaJesu. Ngiyacabanga ukuthi bazalwane it's highly impossible that we speak about David but we don't speak about the anointing. Awu nikhona bazalwane? It's highly impossible that we speak about David but we don't speak about the anointing. Ngoba kufuneka siqonde ukuthi uma sikhuluma ugcobo bazalwane amandla uNkulunkulu abanika umuntu ukuze akwazi ukufeza itask esuke iphambi kwakhe. Kodwa ke ugcobo uNkulunkulu uyaluthola umuntu kuNkulunkulu kodwa ugcobo liyasetshenzwa ukuze likwazi ukusebenza. Awunikhona bazalwane? Ugcobo liyasetshenzwa ukuze likwazi ukusebenza ngoba for the anointing to work noma ugcobo lube ne-impact you must save. Ugcobo lakho lifuna lujiye lushube lube nama testimonies angaziwa abantu kodwa aziwo wena nalolu hambo lwakho loqho. Alibonge igama kaJesu. And you'll see ukuthi ke njalo uma kuvela into yoqhobo kuvela nezimpi. Ngoba izimpi ke ilona bhodo uNkulunkulu alisebenzisayo ukupheka ugcobo liphekwe impilo yakho. When you see battles you must know there's an anointing, there's an unlock anointing upon your life. Uma ubona ke izimpi ubaleki uyalwa until ugcobo oluphekwe impilo yakho luthole ukukhushulelwa ezingeni eliphezulu. Akenithi amen bazalwane. Phela ingakho uDavide umebhala apostoli uthi siningi inhlupheko zolungileyo kepha uJehova uyamkhulula kuzona zonke. Why inhlupheko ziningi ukuthi ke ikholwa nje liphila ngezimpi ukuze lento ephekwalo ikhule ifike ezingeni lokukhonza abanye abantu. Akushodo amen lapha endlini. Angiphinde futhi ugcobo nje bazalwane luphila umzalwane nje ogcotsho umbayingcwele ubona ngokuthi izimpi umuntu ke ungene. Why? Because uNkulunkulu efuna ugcobo lomuntu lwenze impact engaka
akazi bekhona ngaphambili uNkulunkulu uzompheka day by day ahlanganise lolugcobo wena ungaze ucabanga ukuthi kanti wena awenze lutho ugcobo liphekwe empilo yakho. The bigger the anointing, the bigger the Beckleys. Oh, ke nithi amen enkosini. Awutshela makhaya uqotshiwe njalo uqotshiwe. Ya uyingakho ubona umsindo emva komsindo, ubona impi emva kwempi, ubona icontroversy emva kwecontroversy. Ugcobo ke lisebenza kanjani? Ufika ngapha kodwa egcineni uJehova uzokhulula egcineni. Awu nikhona kodwa batali benkosi. Nikhona kodwa bazalwane. Tshela makhaya uqotshiwe njalo. Yeah, you never mind the Beckleys. Abaqotshiwe ke mpostoli, they don't focus on Beckleys, they focus on the anointing. Thina ke sibheka uqobo uNkulunkulu esipheka ngapha, we don't lose focus. Sibheka the journey of the anointing. Ngicela umuntu namhlanje ungalinge uphelelwa amandla uyeke. Kunabantu abakhululwe lolu uqobo uJehova uhlanganisa phela kwempilo yakho. Oh hallelujah. Awunikhona kodwa bazalwane. Awusisomemezela namhlanje, never lose focus. Yakule season ye-robot, never lose focus. Yeke isimpi sidlala irole yaso wena bhekana noqobo liphekwe empilo yakho, because abaqotshiwe abanaki isimpi banaki uqobo. Oh hallelujah, hallelujah. Yeah, the anointing will always provoke Beckleys. Yeah, uma unoqobo nje izimpi lokho ivela kancane kancane. Andibonga igama kaJesu. uDavide waya apostoli ukuyogcotshwa uma engatholakala ngozogcotshwa kubafowabo. Lithi ngesikhathi eqeda ukugcotshwa kodwa wabuyiselwa emuva ukuthi akabuyele ehlane yogada izifo kababa wakhe. Kodwa leli hlanu seneminyaka elusakulo alikho ibhele eliphumile, ayikho ingonyama ephumile. Kodwa wathi uma ebuye ngalelo langa amafutha asehla pha kwempilo yakhe, lithi iBhayibheli kwavela ingonyama. Ingonyama uvelelani manje ngoba ilocation angishintshanga. Yebo ayishintshanga kodwa khona into eshintshile ngaphe kwami. I am no longer the same because uqobo luthatha the ordinary people libenze the extraordinary people. Shout, I am anointed. Oh, shout, I am anointed. Tell a neighbor I am anointed. Never mind the Beckleys, but the anointing is upon your life. Oh, albonga igama lenkosi. Uyabona ke badala benkosi kunezinto apostoli obona ngazo uma uqobo selisebenza. Oh, nikhona kodwa amaholi sithi amahle. Kunezinto obona ngazo. Kuthi hayi cha uqobo lesebenza pheko empilo yami. Ya kukhona otshelwa abantu ophila nabo ethe inkosi igcobile. Ya ugcotshwa ngeke silwe nako ugcotshwa. Bakutshela abantu ophila nabo. Abantu bathi ubona mahlabela wena kwenzakaleni. Ugcotshwa nawo ngeke silwe na ugcotshwa. Kodwa khona izinto obona ngazo when the anointing is arrived. Kuthi ayikho into efikile pheko empilo yami. Awu kodwa kushoda ngoamen lapha endlini. Oh nikhona kodwa bazalwane. Tshela makani khona usibona ngaso, khona obona ngaso uma usugcotshiwe. Ya uma uqobo selufully functional pheko empilo yakho. Into oqala ke obona ngayo uma uqobo selisebenza pheko empilo yakho ubona ngefavor. Oh ubona ngani bazalwane? Ya ubona ngefavor. Ngizweni ke bazalwane. In the realm of the spirit it is illegal. Akuvumelekile ukuthi umuntu onefavor athenge yonke into. Ngizophinda futhi. Ya umuntu onoqobo uba nefavor. And ezweni kamoya umuntu ogcotshiwe akathengi yonke into. Ya khona izinto okufuna ifike. Makuthiwa accountele uthi wena God. Khona izinto menazo manje uthona kanjani uthi God. Noma kusaba yonke into negama lakho ngegama kaJesu. Ngiyamemezela igama likaJesu. Lo nyaka ungakapheli. uNkulunkulu makakushiye favor. Bamba izinto obukuzibamba. Shout favor. Oh hallelujah.
ifavor mayifika dala benkosi ibenza ungilabo ucaba ukuthi ngene khona ifavor inika izinto osuyikhulekela iminyaka kodwa singafika ngoba ifavor isuke isogijimisa ispeed sikaNkulunkulu neprofetho bekwempilo yakho. Shout, I am favored. Oh dear God, shout, I am favored. Shout, I am favored. Yeah, uyabona ke the favor of God izokwenza ukuthi izinto ube nezinto uma uchaza ebantwini ukuthi hey bazalwane uNkulunkulu wenza nje ngoba le favor bazalwane izokunikeza ikufake ikuphakamise ikuvulele ikubeke ezihlalweni obucabanga ukuthi wena yozufa ungafikanga kuso. Ake nithi amen bantwana benkosi. Oh ngegama lika Jesu umpostoli siyamemezela njengoba siqhubeka sikule conference sizothola ama-email nama-call e-favor ngegama lika Jesu. Sizobamba izinto abesingacabanga ukuthi singayibamba empilweni zethu ngegama lika Jesu. Awumemeza ukuthi favor. Oh Lord, siyamemezela umusa pheko musa, siyamemezela amandla pheko amandla, siyamemezela inkazimulo pheko inkazimulo, siyamemezela iforce pheko iforce, siyamemezela amandla pheko amandla. Shout, I am favored. Oh, ifavor kaNkulunkulu abantu abanefavor ngakubenze lutho ngoba abantu abanefavor mpostoli uma bebamba noNkulunkulu uyabamba. Uma bebamba noNkulunkulu ufika afakazela into abayenzayo. Ifavor kaNkulunkulu, the anointing will push you. Yeah, uba ne-favor when you are anointed. Oh, anithi amen bazalwane. Yenzani ifavor? Ifavor izokwenza u-achieve ama-result amakhulu ngamandla amancane. Angiphinde futhi. Ifavor izokwenza u-achieve ama-result amakhulu ngamandla. Oh Lord. Yeah, ama-result amakhulu kodwa i-effort ibingani. Ya uthi amena kwambi manje ya nokuze manje yena kwambi sentre mas umuntu ithi manga bazama ashale umenas uthi mase one esuphe hayi ngoba ngozayo namhlanje kodwa into engena uzayifa bathi 25 kusangenzeka hayi nani kodwa salana nani kusasa awufuna ni hasi khona ngathi feke isifana ukuthi gijimia phambili iyobuya nempilo yakho asikhala wena esiyophumelela ngisho nolima funayo uyahlulelwa ngoba you are the favored of the Lord. Oh hallelujah, favored. I am favored. Yeah, ngoba ifavor isebenza lokho nje bethi abanye goqwa ngabo ifika inqabe nawo. Uma ngithi ifavor yakusavavisa abanye bafe khona awungena ukathanda umngcwabo womuntu obulawa isifo esikuphethe. Kusho wena uthi uthulini hlabathi ithi usithi sifa nawe nje ulawo ithi favor noma ungamphatha la kodwa akayi kufenda. Anikho kodwa bazalwane uyathanda imngcwaba abanye ibabulala isifo wena uhambe naso la ngaphakathi uhambe
naso siphila kuwe kodwa ifeva iqeda amandla aso iwa depressed washonze phansi abanefeva amazulu eyanqaba nabo. Oh ngiyamemezela you shall live. Ya officer wena uyathuneni uzomangala ngoba uzophila. Officer wena uyakufeni akalide forever because the favor of Jesus. Angifuna ukuchaza into eyiningi. Ngicela ukuthi uma uthola into ekuthiwa ugeneral Mkhwanazi uyakufuna. Ufuna uvela usheshe uyiyele ngoba once wafika intathakusa angazi kokwenzakalana. Kodwa noDavide ke wayecingwa inkosi ephethe home affairs, ephethe amaphoyisa, ephethe amasosha, ephethe all the systems of the country. Kodwa lithi one thing angayo yonke indlela kodwa amazulu awamnikelanga esandleni sakhe. Ngiyamemezela egameni kaJesu angazi ucingwa ngayiphi indlela, angazi bacinga ngomthakathi, bacinga ngezondo, bacinga noma ngani kodwa uNkulunkulu ngeke avume abakufunayo bakuthole. Oh anithi amen bazalwane, anithi amen enkonzweni. Lithi wamcinga ngapha, lithi iBhayibheli uma uSawule emcinga on this side uJehova uDavide wembeka kuleli side. Uma uSawule ezungeza lentaba ethi uza ngapha uJehova wemjika uDavide embeka ngalena. Ngizomemezela lo musa abacingayo bacinga baze bakhathale, bacinga baze bayeke, bacinga baze badikile ngoba uJehova ngeke anginike. Bazalwane noma ungacinga obani uma ufihla uNkulunkulu ngeke utholakala. Kodwa Nkosi yami ngiyamemezela makawufihle umshado wakho, makayifihle imali zakho, makayifihle ibandla lakho, makayifihle impilo yakho, makakufihle uJehova kubantu abakuthanda ngomlomo kodwa bekuzonda enhlizweni. Makakufihle uJehova eyintweni ebhedayo abakuzungeza ngazo. Shout I am protected. Wancinga nsuku zonke kodwa uJehova akamnikelanga. Inkosi mayengiyathandaza, inkosi mayenganginike kwabezayo. Webazalwane uyafunwa. The enemy is searching for you day and night. Kodwa lamhlanje ngithi njengeyintaba zilizungezile iJerusalem, kanjalo uJehova uyabazungeza abantu bakhe. Athi ungizungezile ngemuva, athi wangizungeza ngaphambili, athi wabeka isandla sakho phekwami, athi ukwazi onjalo kuyangimangalisa. Namhlanje ngiyamemezela you shall never be found. Nestress ngeke sikuthole, ianxiety ngeke ikuthole, ama chronic diseases ngeke akuthole, abakuthakathayo ngeke bakuthole, abakuhlabayo ngeke bakuthole ngoba uJehova. Oh Jesus! Lithi wamcinga nsuku zonke kodwa uJehova akamnikelanga esandleni sakhe. uJehova kenza ngani bazalwane? Lo nyaka lo sonke soqeda siphila. Akekho ethuneni. Futhi akekho ozonqwaba. Ngoba uNkulunkulu akasinikeli kusukela namhlanje. Hayi ngeke uSathane asithole noma ngasidinga phezulu noma ngasidinga phansi. Noma ngasidinga phansi kolwandle noma ngasidinga entabeni noma ngasidinga emhosheni. uJehova ngeke akunikele kusukela namhlanje. Yini ngamthola nguDavide? Yini uJehova enza show uDavide akatholakala. Lithi iBhayibheli David, he survived because uNkulunkulu akamvumelanga ukuthi abe discouraged. Lithi wathi esahleli ehlane lost efuna ugive up, efuna ukuyihambisa kuSawule ukuthi kwafika uJonathan, indodana yenkosi. Lithi yalula isandla kuDavid. David, wena uzoba inkosi yaIsrael. Mina ngizoba second in charge. Futhi nobaba uyakwazi lokho. uDavid hawo ngikutshwa inkosi kade nami ngisazoba inkosi. Ngoba uSathane uyazi how close you are. Awusengiqedile. Nayi into engizoyicela ke namhlanje. Ngaba ukuba discouraged.
Mpostoli, i-discouragement yenza uthathisa abafikile ngabangafikanga. Ya uthi abantu niyadlala nini? Niyadlala niyalove. Usho kubantu abafikile i-discouragement. I-discouragement uma singadilanga nayo i-fertile ground for suicidal thoughts. Ya uma discouraged. Lalela ngicela mntaka baba, fight i-discouragement. Ya lento yakho nje yokuyiyekelela. Ya lento yakho kuvala umnyango ukhala iviki lonke. Sukumulwe. Ya sukumulwe. I-discouragement uyalwa ke ne-discouragement. Uyaphakama uqoqe. Phumele phandle utshela uSathane uthi I'm back. Ya. Discouragement wenza show uyemall uthenga ingubo oyithandayo. Ya uhlale phansi odukudla. You must fight. Yeah, you'll never survive empilweni uhamba nomoya o-discouraged. Yeah, discouragement uyayikhipha uyohlala wedwa. Yeah, ucela iCappuccino uhlale phansi ucabange uthi I am the righteousness of God. Uthi I am blessed coming in, I am blessed coming out. Uthi I am rising again from the ashes of disappointment. I-disappointment uyalwa naye, uyasukuma ufonela abantu abathandayo uthi bangani bami ngibuyile ngoba ngethembile yona leyo nto ukuthi awuqala umsebenzi uzawufeza njalo makhalanilwa nomoya we-discouragement. Lento kuyihudula ugqoka imbala engafana ukamile ayilwa naleyo nto hamba installa njengezinye ingane yenza i-happy sentsha gqoka kahle uthi ngiyokhoza uNkulunkulu uma ngibuya la wena amadimoni ngeke ngithole lapha ekhaya ilwa shadadadadadada awutshela bakhanilwa ilwa musukuvilapha ilwa fight your battles ilwa phakama tshela uSathane uthi sengibuyile Sathane phuma emzini wami phuma ey'nganeni zami phuma ey'malini zami I am back. Ungalindi happiness icreate-ele yakho. Create your own happiness. Yeah. Thenga ama-strawberries uyifunze. Angitsho wedwa uyisingile awunamuntu hamba spa uthenga lento lokhu uyifunza uthi I love myself, I appreciate myself. Musukulinda abantu ilwa. Awutshela makani ilwa isikhathi sokulwa lesi. Roll up your sleeve. Uphakame ngo-12 bezilala ingane ekhaya uthi rakapako shata yakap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 a wenzani uyalwa. Don't hand over your house into the devil's hands. Don't hand over your marriage to Sathane. Tshela amadimoni okelwa nawe uthi I am back again, I am fighting again. Lungisa ibhizinisi lakho, khokhela usazi, qala phansi ilwa. Apostoli sibona ngathi kule branch yethu elimele ya siyakuyo masiqeda la ya nalo ilimase ucabanga uhlulekile sibona sesibisivuselela sithi wena nonke namileyo zana athi hona sithi yabuya fulana sithi we are back in the name of Jesus. We can never afford to be discouraged. Ngicela ukubuza uma kudiscourage ka wena benze njani abathembele kuwe? Awutshela makhathi awulwe mana yakuyihudula ilwa faka ama-clocks kuyo yonke le conference make-up le conference hambela phezulu bathi abantu kwenze njani uthi nje uma uJehova esibuyisa eSayoni kwakungathi siyaphupha ilwa yenza njani. Awutshela makhanti ilwa ntombo ilwa geli ilwa mogayi ilwa mntaka baba ilwa ungavumi uSathane agijime phezu kwakho ungavumi unyaka uthi usuphelile ilwa. You fight again. You tell the devil I'm back.
ngibuyele kwi-anxiety, ngibuyele ku-depression. I am back. I survived the worst. I am back and my scars are healed. My wounds are healed. I am back. Satan, I am ready for the fight. Ayikhle sikhathele. How sorry ilwa. What do David efuna ugive up? Bafika uJonathan. Bafika walula isandla. David, ungalilongo. Ucabanga usephelile. Fight the spirit of discouragement. Ngikhuluma nomuntu la okade ezama izinto engazilungu lo nyaka. Emva kwale conference jika namandla amasha. Mina ngangikwazi ukukhonza abantu abadabukisayo. Ya ilwa. Ya ilwa. Seek professional help ilwa. Khuluma musokuyivalela. Xoxa nabantu ilwa. Ya. Lo kuleso dark space okuyo lokuthi hayi sekohlezi kunje ngiyakutshela mina ilwa. Ngoba uma usuclose ehlalweni uyafika umoya wediscourage. When you are close ilwa. Ulwa ngani kulwa ukuthi kufika uJonathan. Abantu abazalwa ebukhosini. Bathi ngizokuhlebela. Ngeke uhujwe inkosi kanti awunalo ugcobo lamakhosi. Ngoba ubona ngeziphi zakho uma usufikile ngakho. Fight. Musu give up. La endlini kuno soma business asebesebenzela abantu. Uyena ngabe uqasha abantu uyena oqashiwe manje ngoba udiscouraged. Uthi ngifuna isarali yokusurvive. Awusumuntu okusurvive wena. Kunabantu abane great potential to become big. Kodwa lento discouragement uthi nomnotho unjena. Ne-GNU, ne-GPU, izinto ayihlangane ilwa. Une favor phezu kwempilo yakho. Ngiyathandaza. Fight the spirit of discouragement. Ya uma usathana ebulala lokuzama okunye. Uma enze ukuthi izokunye ilwa. Ngicela ke namhlanje ngiyacela. Njengoba siphuma la sihamba manje, siphuma la. Ngiyacela emva le conference indlela yokulwa noma discouragement number 1 ukudelete yonke into eletha memories of discouragement. Ya uma nginayithombe sekudiscourageayo uzidelete manje. Uma nginama numbers akudiscourageayo uyawadelete manje. Uma nginabantu abakudiscourageayo hlukana nabo. Wempostoli kunanto abantu abangayazi. Uyazi ukuthi ukuba positive ube spiritual field akusiyi job encane. Njengoba sijula kwimini nobusuku nje sizama ukugcina to a certain level. Ukuze ukwazi ukuba empilweni ngeke uhambe unomoya ophantshelwe. Your soul matters for your success. Ngoba that's where your thought, that's where your creation, that's where your creativity lies. Ngeke umenzele ukuthi umzala nomoya ophansi. Othi hayi ngizovela. Bese ngikhokhile. Manje ngane imali yami ukuthi icwile. Wena uzoculisa imali, uzogada imali engacwili. Hey, tshela makhana ku late manje. Fight. Number 2, susa zonke izinto ezifile engasalungiseki. Uyabona le moto lokho uyibuka for 5 years ingalungile izokudiscourage. Hamba udayisa lento escript yathi uthathani bafethu noma yiphi umuntu susa izinto ezifile engasakhandeki. Lahla ama-ayino wayiphiwa umlungu engasalungi. Uma ingasalungi intshinga lento izokudiscourage. Lahla ingubo engasaneli uthi ngizoncipha ngincipheki. Lahla yonke into lethi discouragement. Uyabona izinto engishoyo onazo engasalungi kunengoba uthi yabona uma ngancipha kancane izongena ngeke mntakama indlela impilo engayo siyadla siyancipha siyakhuluphala yeka lento ningaba ngabanela wena sala nezinto ezinginelayo ngoba lesi engangineli ziyakudiscourage. Utshela umntanga utshela ukuthi hamba lahla uma into engasalungi ibeke eceleni kune microwave uthenga amanye pheko amanye uthi lento isazolunga uma ngayifaka ibhathini lana mhlawumbe ucingo ingalunga. Hey, i-microwave ayilungiswa ngocingo. Lahla lento uyothenga enye isitolo ngoba njengoba uyibona ingalungile izokudepressa. Hamba lahla izinto engasalungi. Njalo uphumele emotweni efile. Uyayibona umnyango uthi yafa ngo-2019 ngakafiki ne-COVID. Uyayibona into ngeke kusalunga inamadimoni e-COVID. Nika umuntu lento uthe uma uzokwazi ukulungisa ithathe ifike lathi i-breakdown uthatha le moto ngiyakupha. Uthelela imoto engenasidingo. Webazalwane hamba ujikijela zonke izinto emgqonyeni
eyifile engasafuni ukulunga. Lo uthi ngaphi mama lento ayithi ayisalungi manje. Njinga lento igaranti iphelile iwarranty ayisekho. Faka emgonyeni lento ukuze uzobona ispace neneed yokusebenza okukhulu. Ulwa nani with the spirit of discouragement. Noma singakushobeza kanganani umuntu lokho ubuyela endlini phe kwefridge ethuli. Uthi ifridge yami ngayithenga ngihlangana ukusebenza ngikhumbuza amandla amoqala lahla lento angithi amavusana baseyivusi lento lahla lento tshela abantu uthathani lento nika ingane zophushana ngayo phandle hamba othenga enye free lahla izinto eziletha umoya wani we discouragement. Umuntu uyafika kwakho uthi aningahlala pha ayingahlalana kulo sofa uyabheda lo sofa umuhlala uyawa uhlalele mpona usofa ongasahlele kuwo qokula lento bizingane tshijela nayithaleta ifuthe ayisuke emehlweni nami musu kubeka izinto ofaka amabhodi ukuze kuhlala abantu ngoba khona ohlala ungekho ufohloke kakhulu athi umzalwane ngalima endlini yomzalwane awutshela makhana ngihamba olahla izinto ezifile engasalunga empilweni yakho. Ngicela uvula leli garage abakuhlala imoto, kuhlala iqoqoqoqo, nezikembe kembe, kuhlala izinto engasasebenzi, kuhlala amakeso ongawazi awani. Hamba webazalwane, ngeke ifike izinto ezintsha, unezinto ezifile, ezivala ispace ezinto ezintsha. Angidedele. He survived because he refused to be discouraged. Ngicela ungisize umusoka la. Hlukana nabantu be-discouragement. Ngeke wenze lutho empilweni uphila nabantu abanegative. Uyamtshela umuntu yazi ngicabanga kwakhe indlu athi indlu wena indlu. Uyayazi indlu. Uyayazi iroof. Angiyazi ngizobona khona ukuthi wena nendlu. Hlukana labantu. Empilweni ufuna abantu abathi ngicabanga ukulobola athi kuneplaza engilaziyo edayisa inkomo sami sekhona dinga abantu abanjalo bathi ngicabanga uqala ibhizinisi athi liphi uchaza athi kunekhoze ngizokutshengisa yona ufuna ukuyenza udinga abantu who can push you to be encouraged musukuphila nezipoke zabantu abatakade bafa emaphupheni abo usabathe uba positive fight the spirit of discouragement. Let me tell you, no matter umpostoli engashumela thini la alethe bani if you are discouraged kuzobe ezinye zenkonzo. And the sign of discouragement is simple. Kwi present nje business phone you are discouraged. NoNkulunkulu akasasho lutho kuwe. Awusenalo lento uthi is able to do exceedingly. Awunayo lonto lento uthi enye yenkonzo. Fight the spirit of discouragement. So some memories of discouragement. Hamba olahla izinto ezifile engasalungiseki. Hamba ukhipha impahla engasanginiki. Ipho umuntu leyanto thatha umuntu uthi fane uduhodulele emoto ngiyakupha. Uma ilungisa uma ikuhlula nawe uyijijele escrapyard. So that kuzovuleka ispace of better things. Awukuhlala lento 10 years. Ufika mechanical A B C D bakhomba izinto uthi usuthenga wathenga yilo hamba olahla into elethe umoya othi uyisihluleki ngoba into mingalungithi kuwe uyisihluleki and begin to connect with positive people abantu abathanda inkonzo abantu abathanda impilo abantu abathanda amabhizinisi abantu abathanda imali abantu abathanda ukuphumelela bese ushiya zonke ezinye abanye abantu abangafuni abahlezi bekudiscourage. Your peace in your soul it's a precious thing. Protect it. Asime ngenyawo. Mhlawumbe kulo 2 minutes enginawo ngicela ukuthandaza nomuntu othi I didn't know that I'm discouraged. Othi Nkosi rebuke the spirit of discouragement in my life. Cela uze lapha mina. Othi ngize kule conference moya wami ungamili kahle. I'm discouraged about certain things, about certain results, about certain effort engiwafakile kodwa ama results angaboyi. Ngicela ugijimuzela ngaphambili. Thank you Jesus. Bazalwane ngisizolwa nomoya we discouragement.
You can't afford to attend this conference discouraged. Lift up your heads. Cela ungasali. Kunezinto ezizamile uyazi umoya wakho phansi. Uyazi ukuthi nomula but uyayihudula. Come and be revived. Be revived. Wezalwane ispeed ke siyametha in the things of the spirit. Ispeed nje uma khuluma unyakaze masinyane ya counter lonto. Ya counter lonto. Phamsi izandla zakho. Cela ibandla lolu izandla silulele kuwe. You spirit of discouragement, you are rebuked. Sibaletha ke kuwe uNkulunkulu ongcwele. Wena owazi imfihlo, owazi ukusitheka, owazi ukujula kwenhliziyo. Baba siyathandaza ngenxa kaKristu Jesu. Naba abantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele bavuselele. Baphakamise from the ashes of disappointment. Let them be encouraged in knowing we are serving the Lord who is able to do exceedingly and abundantly. I pray that the anointing of Jesus in Jesus' name, be encouraged. Be encouraged. Vuseleleka ngegama likaJesu. Vuseleleka ngegama likaJesu. Vuseleleka ngegama likaJesu. Jesus. Vuseleleka ngegama likaJesu. Vuseleleka ngegama likaJesu. Vuseleleka ngegama likaJesu. Receive encouragement. Vuseleleka ngegama likaJesu. Vuseleleka ngegama likaJesu. Vuseleleka ngegama likaJesu. Vuseleleka ngegama likaJesu. Be encouraged in Jesus' name. Sit us now amandla to discourage you. Receive the revival in Jesus' name. Receive the revival. Receive the revival. Receive the revival. Shalom ingcwele izandla inkulu egameni lethu. Are you blessed? Are you encouraged? Are you revived? Refuse to be discouraged. Uma ungena kwi-environment uyizwa ukuthi ithanda kuba nasty, withdraw yourself. Uma uthi uconnecta nomuntu uyamuzwa ukuthi uthanda kuba negative, just phuma nje ungavalelisi futhi nje. Egameni likaJesu. Ngicela senze inkonzo yokubonga. Egameni likaJesu. Ngicela sibambe izikhwama zethu, senze umnikelo wokubonga. Basinikele sabasondela. Sisekhona emhlabeni? Ayingasikhipha manje. Sifuna ukubonga.